Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristu. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli lika Mateyu isahluko sesihlanu ivesi ye-17 kuze kube yi-19. Ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti. Angizanga ukuchitha, ngize ukugcwalisa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, koze kudlula izulu nomhlaba, akusoze kwadlula gama linye nasicishana sinye somthetho kuze kufezeke konke. Ngakho-ke oweqa owodwa kule miyalo emincinyane afundisa abantu kanjalo uyakuthiwa omncinyana embusweni wezulu. Kepha oyogcina ayifundise lowo uyakuthiwa mukhulu embusweni wezulu. Thandwa zami, uJesu kunenkonzo engimbuka eyenza esibizela kuyona. Uma ethi angizelanga ukuzochitha imithetho nabaprofeti, kuyavuka kumina inkonzo uJesu ayenzayo uma ekhuphukela entabeni. Lithi izwi likaNkulunkulu wakhuphukela entabeni la ahlaluka khona. Babona uNkulunkulu bakhe kuphelelisiwe. Lithi izwi likaNkulunkulu bheka kwafika uMose noEliya. Kwafika nezwi likaNkulunkulu lathi lo uyindodana yami ethandekayo. Wathi laleleni. Ngiyayithanda le ndaba ngoba inkhombisa uMose omele umthetho. Inkhombisa uEliya omele abaprofeti. Baningi abantu abathe uJesu ufika nomthetho omusha. Baningi abantu abathe uJesu uthatha okudala akulahle. Baningi abantu abathe uJesu uthatha iTestamente elidala alibeke eceleni. Kodwa namhlanje ngimuzwa umntaka Maria ngomlomo wakhe ekhuluma evangelini lika Mateyu ethi angizelanga ukuzochitha imithetho. Kunezinto uNkulunkulu asifundise zona. Kunemithetho uNkulunkulu ayibekile ukuze sikwazi ukuba abantu abangcono. Ngibuka indlela esikhuliswe ngayo. Ukube abazali bethu abayibekanga imithetho yokusikhulisa, ngabe asibona labantu esiyibona njengamanje. Kwesinye isikhathi uyambuka umntwana ebese uyabona ikhaya avela kulona. Akuve kulula ukusho ukuthi lo mntwana uvela ekhaya elinemfundiso, lo mntwana uvela ekhaya esasingekho isandla somzali. Ngoba imithetho esanikezwa yona sakhuliswa ngayo iyona esisize sakwazi ukuba yilabantu esiyibona namhlanje. uJesu uthi meyikhuluma nalabo abamlaleleyo uthi niyazizwa imfundiso zami, kodwa ngifuna niqonde ukuthi lokhu enginifundisa kona ngizogcwalisela. Ngifisa ukuba niqonde niqondisise. Ngifisa ukuba sithi ungena, sithi ukujula kancane kule ndaba uJesu akhuluma ngayo. Into yokuqala uNkulunkulu engimbona ekhuluma ngayo ukusikhumbuza ukuthi ziningi izinto ezenzekile empilweni yakho. Ziningi igameko odlule kuzona
empilweni yakho. Uma sikhuluma amaqiniso, ngibuka impilo yami, ngibuka ukwehluleka kwami, ngibuka amaphutha ami, ngibuka izono zami, ngibuka ihlazo lami. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi akadikibalanga kumina. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi akangilahlanga. Kwamina la ngizibone khona ngimubi, la isono sami singinukelile, la engifise khona ukuba umhlaba uvuleke ngicashe, kodwa ngibonga igrasiya lokwazi ukuthi uNkulunkulu akangilahlanga. Yebo, akasithandanga isono sami, amahlazo ami namanyala ami uwabukile wawathethisa, kodwa ngiyabonga ukwehluleka kwami ngoba kwangisondezela umusa wakhe. Athi umpostoli Pawuli athi lapho isono sasithandela empilweni yami, athi kanjalo negrasiya lakhe lapheleliswa empilweni yami. Lapho isono sivuka, lapho omubi engimangalela, la uSathane edlala ivideo ekhombisa uNkulunkulu, lathi wundlu kodwa nalesono sesithethelelwe. Namhlanje uNkulunkulu ngimbona ethi ngiyakwazi ukuhluleka kwakho. Athi nehlazo lakho abantu abangalazi mina ngiyalazi. Nemess oyiyona mina ngiyayazi. Noyitshela ukuthi ubafihlelile abantu mina ngiyakwazi. Kodwa futhi angikadikibali wena. Thandwa zami, whatever you've been through, God has been good. Yebo ungishayile, yebo ungisondezile, kodwa akangilahlanga. Ungisolile, kodwa kona konke ngikhulisiwe. Are you able to be patient with yourself? Ngiyakwazini ukuzibekezelela as I am becoming someone else? Ngiyakwazini ukumethemba uNkulunkulu in the process of my transformation? Lokho abantu abakubukayo angakavuthwa. Leli bhodwe nilibukayo alikakalindelwa ukuba liphakelwe abantu. Kodwa I'm becoming someone great. Yes, ngiyahluleka endleleni. Yes, ngiyawenza amaphutha. Yeba ngithembekanga unkosikazi wami. Angithembekanga kumyeni wami. Angithembekanga kubantwana bami. Angithembekanga ibandleni lakithi. Angihambanga kahle emphakathini. Kodwa I'm not yet finished. Alikakavuthwa leli bhodwe. Lilinde lize livuthwe. Imfihlakalo uNkulunkulu ayibekile empilweni yami ayikakapheleliswa. Yabona ithandwa zami kulezi insuku, inhliziyo yami uNkulunkulu kunento lokho ayibekile kuyona. Baningi abantu
esibalahlile. Sabagxeka, sabona ubuze babo, sabona ukuphambeka kwabo, sabona izono zabo. Unfortunately, we are very good at that. Ekuphoseni amatshe, ekubaluleni amaphutha abanye abantu. Hayi usibani useless, hayi usibani unje, hayi usibani unje, and sibhale sishi lithani lokuhluleka kwabo. Ugogo wami wayethi mina kukho konke okubi umuntu akwenze kona, athi kodwa ubokhumbula okukodwa okuhle akakwenza. Athi khumbula okukodwa okuhle akakwenza, ebese unamathela khona. Yazi izwe lingakhuluma likunaphaze, amaphephandaba abhale ngawe, konke bakukhulume bakwenze ngakho, bakhohlwe ukuthi kodwa sonke lesi sikhathi you've been good. Kuningi ukuzama kwakho, kuningi okuhle okwenzile wenzela abanye abantu. Izulu sithi akhosoka lingena sici. Seningaze nimneke umntana omuntu. Seningaze nikhulume kabi ngaye nimise inkantolo. Seningaze nimdingise ekhaya. Seningaze nikhombisane ngaye. Nikhohlwe okuhle akakwenza. Yazi thandwa zami, empilweni sikhule ngamaphutha. Sithi isiZulu yakhela ngamaqhubu enye. Akho nyoni ethanda ukuphuma kwamaqhubu ayo, aphuma kabuhlungu. Sikhula ngemvimbo, sikhula ngokulimala. uNkulunkulu akasinike leyo nhliziyo to be gentle with ourselves and to be gentle with someone else. Ndlovukazi izulu ayibenathi sibusise sivikele sikhanyisele sinikeze amandla negrasiya lakhe ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.